Ukuguqa kwami akube kuhle enkosini nakwaba ingcwele. Ngiyabonga bangcwele benkosi kuNkulunkulu omkhulu wakithi ebuhleni ongabele nami inhlanhla yokuba ngibe ingxenye yenkonzo kulomuzi wakhe oyingcwele wasebuhleni. Izulu libi alimnandi endleleni, indlela ibisibonwa udriver kuphela. Aza sibuze ukuthi indlela siyayibona, siyiphike ukuthi indlela cha siyibona. Siyalibonga ithuba uNkulunkulu asipha lona lokuba siguqe simdumise. Amanye amathempeli akanazi izindlu zamasonto aphandle njengoba siphandle nathi. Kuye kuthi ke abavila phayo ke bevilaphela ukumanda namakhaza bese bengaphumi emadokodweni kanti kuyicala. Isabatha liphulwa noma ngabe kukusiphi isimo. Bangcwele benkosi, ngiphinde ngicele lapho kungenzeka ukuba ngishayise khona emthandazweni wesabatha ukuba uNkulunkulu omkhulu angiphumusa angithethelele. Ngiyakhumbula ngixoxelwa abazali kwakumkhosi wamadokodo owenziwa ngoApril lapha ekhaya. Wawungapha phezu kothukela kodwa nganeno kwalo endaweni yeBhodwe. Yayisifika inkosi iwabo umsebenzi njengoba nami ngabelo. Owayezophatha inkonzo wasukuma. Ome uqala umthandazo wesabatha wawubhimba. Yathi inkosi hlala phansi. Kwasukuma omunye emelekelela. Wafunda kahle, wabhimba ukuhlabelela, yathi inkosi hlala phansi. Kwasukuma omunye wafunda kahle, wahlabelela kahle, kwabhimba ibandla. Sase siyathula isiyalo. Kwase kufika lapho kuthandazwa khona, mase kuthandazwa bonke abantu besuke becinele. Silindele izwi elizoqhamuka esihlalweni lika amen ukuba lisikhulule ekuthandazeni nasekucimezeni. Kodwa liqhamukanga baze banyenya befundisi ukubheka epulpiti ukuthi inkosi ikhona yini. Uma ikhona kwenze njani pho? Uma bephakamisa amehlo inkosi ayisekho. Kwalinda ukuthi izongena inkonzo elandelayo, ayingenanga. Kwalindwa ngakusasa yokuvuka, ayibanga khona ngoba yonke into la ekhaya yenziwa ngezwi. Thengo losibili kwase kufika imoto elanda amakhosikazi. Umhlangano awusekho phakathi komuzi, inkosi sisendaweni ethile phesheya kothukela. Ilapho siyokwenza khona amadokodo.
ngicela umusa ezulwini. Kuyenzeka sesikhathi uhlabelele uyithuka uphinde ivesi. Mhlawumbe ufunde okungesikho. Ngizokhonza kuNkulunkulu. Ngikhonzela inkonzo. Abangcwele bakhe njengoba bephumile emadokodweni bazofuna ukuphila. Ngicela ngesihlabelelo sekhulu nama-43. Ngicela izinhliziyo zabangcwele bonke zingilekelele ukuba inkonzo kaNkulunkulu ibafanele abangcwele. Kulwa kwethu
Ngiyabonga bangcwele. Ngesinye isikhathi kwakunyaka ka-1918 umoya kaNkulunkulu wethu wasebuhleni wawusabalele nezwe lonke. Abanye babembona uShembe ebusuku belele, bavuke bamlandele. Abanye babembona edlula emazweni akubo, banamathele emva kwakhe bamlandele, baphenduke bakhetha inkosi. Wayengena emajele kuphuka igwebo njengoba namhlanje kusenzeka. Ufika umoya wenkosi enkulu yasebuhleni, ufika ezweni lasoSuthu eMpharane, ufikela emzini wakaHadebe, hayi ngesidumbu sakhe, balele kwesikabhadakazi. Basebezwa inhlokomo yokuhlabelela kuhamba phezulu emkhathini nezigubu ezinamandla, esasithi masikhala qede bese kuzamazama umhlaba. Base bephumela phandle ngoba kwakuhlabelela abangakwazi, ababeqabuka bengakazi bakuzwe. Nezigubu zazingakabibikho, neziyoni zazingakayisebenzisi ngaleso sikhathi, ngoba yonke into iqala la ekhaya. Mabe phumela phandle kuyakhanya emhlabeni, kuthe bha. Mabe bheka phezulu emkhathini babona isiyindi esikhulu esiletha ukukhanya emhlabeni, esiphaphathekile. Kwahamba lokuhlabelela nalezi igubhu, kwaye kwasithela kuthema kuphela, sancipha lesi siyindi kancane kancane saze saphela, kwase kuba nobumnyama obukhulu. Babaleka bangene endlini. Abazange balale, ababengandawonye babexoxa ukuthi yini le besiyibona nebesiyizwa. Impendulo ingekho. Ekseni uthi uHadebe kungenzeka sekuyimihla yokugcina, njengoba namhlanje kusabaliswa ngemihla yokugcina. Awazi abantu bazini ngemihla yokugcina uShembekho, ngoba sontshela uShembe mase kufika ukugcina. Cisho sekuyimihla yokugcina. Wayesephuma uHadebe emva kweparish, wayesehamba komakhelwane bakhe buza ukuthi lokho esikubone ebusuku nesikuzwile nekubonile nakuzwa yini. Bonke omakhelwane bakhe bebelandula, cha sibona ngalutho futhi azizwa ngalutho. Wabuya mayifika phakathi kwengane zakhe uthi bantu abami, akekho umuntu obone lento esiyibone ebusuku noyizwile. Kungenzeka ithini sibenyiwe, asibeke indlebe. Ngaloko busuku elelo omunye amakhosikazi akhe, lensizwe iganiwe namakhosikazi amathathu. Omdala kwakungumamsiya, owesibili kungumamhlakwane, okugcina kungumangwenya. Ulele umkakhe umangwenya ebusuku, abese sibona isibonakaliso, kukhulunywa naye ukuthi lokho ebenikuzwe ebusuku nebenikubona ebusuku into ekhona. Lokuhlabelela lezi zigubhu zikhona, kodwa zingasempumalanga phezu kolwandle. Phela uJesu sabuya, usaba umuntu omnyama, wayesebakhela umuzi, unomuzi wakhe namaNazaretha ngasempumalanga phezu kolwandle.
wavuka uMangwenya wathandaza. Ekseni wayeseyixoxa indaba, wayesethi impela abantu abami, nginombono ukuthi asimfune lo nkulunkulu sesimthole. Imizwa kaHadebe isentwana izwe ebusuku nayibona ebusuku. Bathe behleli besabonisana bexoxa nabantwana babo nase beshadelwe babafana namantombazana asesemzini. Waxoxa uHadebe waxoxela ukuthi sinesimanga esinje abantu abami phakathi komuzi, ngicabanga ukuthi lento siyilandene. Khona inkosikazi endala eyayinqathuza ithi mina angikwazi ukulandela ibonakaliso. Nezingane zakhe zameseka ngoba zaseyikhulile. Kodwa le ndoda ayiphelanga amandla. Yathi ngizoyilandela indaba lento engiyibonile ngize ngiyibambe ngezandla. Mana zaletha singaphunyuka umshembe phambi kwethu. Kukhona abantu abaphakathi kwethu abamthola uShembe bemfunisela. Kuthe behlezi base kufika umuntu oyisihambi. Isibongo sakhe angizange ngisazi, kodwa igama lakhe wayibizwa ngoMoses. Owayeyinyanga elapha abantu. Wathi mehambile esamazweni afika ngenisa emzini okuvume ukubangene kubona khuleke abese ecela ukuhlala kuona alapha abantu abagulayo. Uma efika uSuthu wafikela kulomuzi kaHadebe wafika wakhuleka, mabebheka phandle awusihambi bamngenise bese bembingelela bambuza usukaphi. Wanele wathi usuka eMpumalanga eNatali, base bebambelela bahlala la ekhaya, wena uzosiyalela kahle. Wahlala lethizwe isisuthu wayesipatanisa wengasazi, kodwa wabaluleka ukuthi abakhuluma ngaye okhona eMpumalanga akabizwa ngokuthi uJesu, ubizwa ngokuthi inciko. Uhlala nabantu bagqoka ingubo ezimhlophe ezisha phansi emaqakaleni, yibo kuphela engibaziyo ezweni lakaZulu abashaya igubhu. Wayesethi uHadebe ziyahlangana ibani. Wayeseqoqa abantwana bakhe. Wathi bantu abami abavuma ukungilandela abapakishe impahla zabo. Nigayi imphako ngoba indlela inde, asikho isitimela esohamba ngaso, ayikho nebhasi esoyihamba, namahasha esowagibela wekho, sizohamba ngeenyawo size siyofika ekuphakameni. Baqoqa zihlobo zami, kwaze bafika usuku abazophuma ngalo. Base bephuma behamba, bawudla umphako endleleni, wazwaphela. Base bephambuka umnumzane ebusuku aphambuka ngene emaplazini abelungu akhela ingane umbila, zazudla ulihlaza njengeyinkawu. Ngalesi sikhathi eNazaretha kwakunesifo esasiphumela ezweni lonke njengalesi esikuso nesiphuma kuso. Sasibizwa ngeSpanish flu. Sabahila lesi sifo endleleni behamba bengenamandla, bengakudla ukudla okuhle, bekhathele indlela nokudla kukuhle namanzi abawaphuzayo, amanzi abangawajwayele. Wahlabeka umntwana ozalwa inkosikazi yesibili uMamhlakwana, ngoba ekhaya waphuma namakhosikazi amabili wasala omdala, nabantwana bahlukana phakathi asebekhulile basana. Wahlabeka lo mntwana, kwamuka naye ukufa, kwaye kwamnqoba. Alikho ipiki
ugcine fosholo ubambelwe bamshiya entabeni waba yifa lezimpisi namanga baqhubeka nohambo belala bevuka besendleleni wahlabeka unkosikazi wesibili okuhamba ingane yakhe ya size kwaye kwamnqoba yayivela imizimba intekenteke bedla ukudla okungekuhle nendlela ibaphethe bambela ngiyaxolisa bamshiye dindilizile entabeni waba yifa lezimpisi namanga baqhubeka nohambo endleleni wahlabeka umntwana ozalwa unkosikazi wokugcina uMangwenya wamuka naye ukufa Baba ngikulolu hambo alosizi ezinyembe ambalami wemshelazi entabeni edindilizile waba yifa lezimpisi namanga wayesesondela kuye uMangwenya baba mawucabanga lo nkulunkulu esimlandelayo siyofika siphelele yini kuye ubani ozofika yini baba singabuyele emuva mhlawumbe yedwa phakathi wethu azosinda afika bike ekhaya ukuthi endleleni sibulawe isifo sonke ethi le ndoda mame uma sifo sonke siphela
lapha ehlane uNkulunkulu asiyamfuna uzosamukela ezulwini lakhe. Nayisikhamba inkosikazi baqhubeka nohambo nini bengasazi bangene eThekwini. Uma efika eThekwini uHadebe akasazi isiZulu nolimi lwesilungu akalwazi, wazi nje isiSuthu kuphela. Wathi yazama ukuxhumana nabantu ukubabuze ukuthi bayisuka la efuna ukuya phambili kuhamba kanjani. Thatha kuxhumaneki umuntu uthelalela angaluza lo limi alikhuluma amshiya hambe. Bangena ehlathini bahlala khona. Aphume azamela ingane impilo wagcina sefuna nomsebenzi. Sefuna amantofa akatholakala. Baze balanyelwa amaphoyisa sebutha zonke bonke laba besifazane babafunela indaba abagcina khona. Bamshiya yena nabafanyana waba umhambuma. Cela uNkulunkulu asiphe inhlanhla yokuyicabangisisa indaba yenkolo esikhulu. Kungenzeka ukuthi intula engiyibonayo ngoba sicabangisisa. Kwaqhamuka insizwa waxhumana nayo usebhala ipheshana naleli phepha thalibuka lo ofundayo ayikhona lolu limi alifundeki. Yayisicabanga lensizwa ithuna nje uNkulunkulu. Yawe ikhwameni zayo yabuya nepheshana ene-address yasohlange. Wayesemnika lona wathi mawufuna uShembe, mawufuna indaba yakulelizwe hamba uye kulomuzi uzoyithola lento oyifunayo. Ukuhlanganisa lokhu ngengqondo eselithathile leli phepha elibuka wayesebona thola la ngithunyelwa khona shuthi ngizofika ngisizakala mhlawumbe bakhona nabesuthu khona. Kodwa inkinga uzofika kanjani eFinikisi ngoba imali ayikho. Wayesefikelwa yisu wahamba uthe maye lapha ngakumngeni road wahlangana nomlungu wayesexoxisana naye wamdayisela ngengane. Wadayisa ingane yakhe uSityana uEbuhlen ngoponda bayisithupha £6. Wamhambisa lo mntwana ngathi uyasebenza kanti umdayisile. Wayesebuya waye-police station wathatha ingane zakhe. Wayesehambe esitimeleni wafika wagibela wayesebatshengisa abaphakathi ukuthi ufuna isiteshi saseFinikisi. Emtshengisa leli phepha linikwe le ndoda ngoba lalichaza ukuthi isiteshi iFinikisi ohlange. Wayese ebhala lensizwa yakaNgcobo eyayibizwa ngoDube. Wayesenikela khona esitimeleni nabantwana bagibela bafika behle eFinikisi base behlala lapha estation abayazi direction ukuthi masebela bazophuma kanjani. Ngenhlanhla kwaqhamuka umuntu omsuthu wathi nifuna isibanibani ulapha phezulu khuphukani kanje niyoze nifike emzini wakhe. Bagcwele futhi abasuthu khona uzofika uxhumane nabantu bezwe lakini. Wahamba bangcwele uma efika kaduka wathatha abesuthu bagcwele umuzi wayesenikwa indawo wahlala kwase kuthiwa akayixoxe indaba yakhe wayixoxa. Sebeyabuza abesuthu ukhuluma ngani umthetho wakho kungenzeka kanti ukhuluma ngoShembe nomuzi wasekuphakameni. Wathi makuyena khona la ngikhuluma ngaye.
hayi udlale ngesikhathi sakho izolo ngako uzolahlekelwa izingane endleleni thina simphuphi ngani Shembe njobe la ngezansi kwethu abathethakani njengisendo muzi base behamba naye bangani base belunguza phansi ephakame base bemtshengisa ukuthi nanka umuzi womprofeti wayibizwa kanjalo kulelizwe kodwa manazaretha Shembe uNkulunkulu wathi wabuyele emuva ejabhile ubuke indonga akekho uNkulunkulu ongahlala emzini nje wabuyela kumkakhe uMangwenya umkami ibuzi lakhe umyeni wami ibuzi lakhe aliqondile kwenye ukuthi ma ngibe nenkinga mangiqhamuka bengitshengisa umuzi siya ku ayakhomba ukuthi khona uNkulunkulu phakathi kuwo wayesethi uMangwenya baba uyakhumbula ukuthi uJesu wazalelwa esitebeleni emzini kaDavide okwakumuzi omahlikihlikana ongemuhle wazalelwa sibayeni neinkomo nakulomuzi okhondiswa wona baba ngenzeka ukuthi uNkulunkulu ukhona bathe bahleli izihlobo zami yayisiphuma indlondlo yomusa entabeni yasenhlangakazi kuseyinhlangakazi ihamba phambi kwaMangwenya engathi indlela yizwa baphuma abantu bazoma phezu komgwaqo bebuka isimangaliso enqamlezweni nabo bajoyina beyakhona bayibona inkosi kanti uMangwenya msukelele uzibonile nomyeni wakhe inkosi bafaka esidleleni ibabhabhadisa yena umntulisa kathathu base uthi umyeni wakhe wamcelisa kanye wamdedela egqoka ingubo yakhe wayeseyifasa lapha okhalo ngebhani mayiqhamuka indlondlo yomusa idle lo mjiva wabonakala khumba phansi wayesephakamisa izandla wahalalisa ngesisuthu angikwazi ukusho kodwa ngiyakwazi ukwabhala lawa mazwi wahamba umhlangano wayentabeni saphela isikhathi sawo wabuya uJehova wayehla wayesethatha ithuba uHadebe nezingane zakhe ezimbalwa eseyisele wanikela emzini wasekuphakameni umefika wafika sengathi inkosi ibilingene wayesiyazethula wathi mayeqeda yasukuma inkosi yangena endlini yabuya nebhlukwe neshirt yathi miHadebe ngibese umzimba wayesemsikala indawo ukuba lime ukuze akwazi ukuphila nezingane wahamba isikhathi wabuye wamthatha wamisa gospel wafika umsikala indawo ethe xaxa wathi lima la uzophila ehlazo ke bangcwele ukuthi leyo ndoda iyabuya yashubuka uma sikulolu hambo kudinga silinde sizehlise sibenza abanye abantu babe ngaphezulu kwethu sizombona uNkulunkulu esingemva kwakhe ngiyabonga bangcwele akuvume ngimi kulelizwi uNkulunkulu asengiphile lona inkosi ibusise enikuzwile